manje kanje? Ngithendo bantu. Yebo. Dino yini manje kangaka? Dino lokho uzakwazi ngisho ukuyibamba. Indaba leyo silo etowethu. Umbizo ngomama waqoqa mopho 50 rand. Sisimo futhi. Lo katowethu wethu. Lo besilisa lokudla lapha. Ngimupha 50 rand mina. Uphile u50 rand. Hayi ngimphanga. Siyabonga mama swambisa ipini. Wathi siyabonga mama wamupha 50 rand. Angimuphi 50 rand ngiyamthipha ngimneza ithiphu. Ubumboleka? Angimboleki ngimneza ithiphu. Yini ukuthipha? Bese ungafika uyohlala restaurant umuntu akusave bese ungamuphi lutho ngimnikeza ithiphu. Oh shuthi uzokhokhela ngalo mali akhokhela ukudla. Uzokhokhelana. Ngoba phela wena on top of imali edingimele sikhokho umneza u50 rand extra. Yes, angimuphi ngiyamthipha. Ngimphetha kanjani manje ngiyakutshela nje ngimnikeza ithiphu. Uyazana? Yo. Noma mhlawumbe bekutshela ukuthi ana imali okugibela wathi angazi unayo imali noma kanayo angimnikeli lokho imali ngiyamthipha njengokuthi beservice besinike service yakhe imali kanti bese kuboleka ukudla ngaphasi kokhokhelile phela ngimnikeza ithiphu nje angimuphi ngimnika ithiphu uyancengela kuyena uyamfuna moyo uyancengela uyamfuna umupha 50 rand Nkosi angimuphi u50 rand hamba somsolanda ke ngisho ngathiwa siwulande kanjani manje ungamuphi angithi bowenzani ukuthi ngimnikeza ithiphu nje ngiyafuna ke la 50 rand ngiyafuna ngicela solanda bese ngafike nginikeza ngiyawufuna baba Sambulo ngiyawufuna la 50 rand ngiyawufuna ithiphu nje lana phelani uhamba nawe umbiza ngomama yini umbiza ngomama uzothi siyabonga mama siyabonga mama ubiza intozana ngomama siphambi kwami qedwe iphi imali angimuphi imali ngiyamthipha silandeleni imali ngiyayifuna silandela ukuthi ngiyayifuna hawu uhamba uphi intombi zakhe imali ngoba nami ngisho ngathiwa besave umjide ngisho ngathiwa besave umjide bengizomnika imali umphelani ngiyamthipha ngoba kwintombazane lapha kube kumjide bungeke uzuyenze lo nto wazi ngani ngiyatshela asamsodla kwenye indawo khona uzobona ngifuna le 50 rand ngiyafuna ngicela solanda bandla ngidlali ke futhi ngicela solanda ngidlali hey awukahle mfethu solandayo kodwa otherwise solala la ukushaya imoto lapho siphinda lapha siyolanda la 50 rand umthetho ngithi ngiyawufuna back Modle restaurant ngiyafuna Modle restaurant ngiyawudinga la 50 rand amthipha umuntu wena yini ngithipha ini ngipha umuntu imali wena buphi intombi yakho lapha imali ungenza isilimo uzumbiza ngomama siyabonga mama hey bo ubiza umuntu ngomama angidlali ke so ngiyawudinga